uNkulunkulu akakulonde ubusise igama kuPastor Wayne Channel Flick. Umusa uyosenzela wona ukuthi inamba uyisenzise kuphela uma ungumlandeli. So ngo-1975 mbama uyafona ungu-WhatsApp nangebhali nangephutha. Abantu baye bengu-WhatsApp. The first thing abayishoyo omunye vele athi hey ngingumlandeli wakho ngiyakulandela ku-YouTube kodwa ngu-WhatsApp. Ayikho neyo video lapho ngithi abantu bengu-WhatsApp khona. Kodwa umulaletisa wonke amavidiyo ngithi abantu abengifonele. So Thembi Nkosi 1529 sawubona mfundisi wethu. Ngiyethemba uyaphila. Ngokuyithoba ngicela ukubuza ukuthi uma uwabhakile amakhekhe kodwa ke ungawadli. Kuchazani ngiyabonga impendulo. He or she was baking cakes or she has seen amakhekhe awabhakile. Okay, maybe. Nabo. Nake singakusho. 1. Ngokujwayelekile uma upha amakhekhe kuwupha oluhle uma uwabhaka noma uwabhakile. Olusho ukuthi kungenzeka lento ingakhomba ukuthi kulindeleke inhlala kahle, impilo enhle futhi ethokozisayo ngenxa yokuba nensiza zizokuphila ezifanele noma ezanele. Exodus 12 verse 39 ngenhlama abaphuma naye eGibhithe benza amaqebelengwane. Kanti 2 kwesinye isikhathi uma uphupha amakhekhe kungawupha oluhle uma uwabhakile olungabe likhomba inhlanhla nempumelelo nokuchuma kanye nokufeza kwezifiso zakho ngenxa yokuyikhandla nokuyimisela kwakho. Samuel oqala 20 verse 28 Samuel oqala chapter 28 verse 24. Owesifazane wayenethola elikhulupheleyo endlini washesha walibulala wathatha impuphu wayixova wenza isinkwa. Number 2 nkani ngokwesintu uma uphupha amakhekhe kuwapha oluhluma wabhakile noma wabhaka lungakhomba ukuthi empeleni kungenzeka wena kumele wenze isithebe noma wenze iladi omunye angathi mphimbo wenze ukukhamba asivaleke. Number 4 kuyenzeka futhi ngesikhathi ubupha amakhekhe ubupha oluhle kakhulu bawabhaka noma wabhaka lolu selikhomba empeleni ukuthi kungenzeka kukhona okhulela umuntu noma ke ungase uthokozela uthando nomuntu wakho. Kaloku Hosea 6 verse 4 uthi ke bayiziphingi bonke banjengezike elishiswa ke ngumphekisinkwa oyikukhwezela kusukela ekuxoveni kwenhlama kuzibeke sekubileni kwayo. Siyabonga ukuthi besibheka ke la uma uwabhakile amakhekhe noma uwabhaka amakhekhe akuvami.